Hawu, webantu baseMaritzburg, Endumiso nenza manje? Sikulo mcimbi lapha lo owokuwinisa imoto, lo mcimbi onabombeje, uyawubona lowo mcimbi lowo. Abantu abekho mfethu, bapha abantu. Kuyimanje isiteshi kudlala ubahuphe. Abantu abekho, bapha abantu. Khumbula ku-January 2024 bekuyi-last year ngesikhathi Khuzani Mfukampongose eUkhuzini ethole i-award Song of the Year, ingoma yonyaka ethi Umjolo lo. Ngiyakhumbula nje yena uMamthembu kungomunye wabantu abakhulumayo bekhombisa ukugxeka lokho ukuthi leyo ngoma yashaya unyaka. Yazi empilweni ngeke ngithi mina kusasa awazi ukuthi uzoba kuphi, uzoba esimeni esinjani. Ngalokho ngithini na, ngisho ukuthi lokhu abakubonayo abantu mhlawumbe kulento ayizamayo uMamthembu naye ilegacy le ayenzayo wenzela yena, maybe ingane zakhe, maybe i-brand yakhe ukuthi nayo ikhule enze ushintsho ey'mpilweni zabantu. Kodwa nje umuntu one-platform enkulu kwamangaza ukuthi khiphe la mazwi layana ukuthi yena umuntu mayecula engenile i-competition ebese emgxeka ngale ndlela emgxeka ngayo, naye kusasa ezoza futhi enze the same thing ezodinga abantu ukuthi bemxhase, ukuthi impilo nje isebenza fani. Kusasa kungaba enye indlela, ngokunye kuba enye indlela, ungayitsheli ukuthi i-situation angeke ize ikuthole. Kodwa-ke angikho-ke lapho. Into eyenza ukuthi mhlawumbe bathi iqala le video kuthiwa abantu abekho kanjani. Into mayiqala iba nama-challenges, kodwa kusuke kungasho ukuthi ayihambanga kahle, iba nama-challenges amaningi. Ngendlela aqale ngayo uMamthembu, abantu ade befuna ukubona ukuthi izohamba kanjani lento, kuzophumelela bani, izinto ezinjengalezo basafuna ukubuka bekude abantu. Kodwa abantu bayasapotha, abantu bayaxhasana, abantu ngiyabazi ababukelelani, maybe angazi esayidini le-marketing ukuthi ikhulumeke kahle lento ukuthi kuzoba ne-competition kanje, noma i-marketing ayibanga nawo amandla ngendlela efanele. Kodwa uma kuzoba into ezoqhubeka le, izokhula lento, definitely izokhula. Kodwa-ke asazi ukuthi abaxhasi uzobathatha abazowinisa abantu imoto unyaka nonyaka, because kunzima phela, kuyimali la imoto, nokuhosta nje i-event kuyimali enzima kabi leyo. So asazi ukuthi kuzoba kanjani, kodwa kuzo-improveka. Lapho-ke kunayo ishow, naso isiqiniseko ukuthi lokho enikubonayo okwamanje ama-challenges into ehleli ikhona. Once abantu bajwayela le competition sibuya, abanye bazobona mhlawumbe ne-selection process mhlawumbe mayingahamba ngenye indlela, include-ke nabanye abantu abakhuluma namanye ama-language bethi kuba baningana, mhlawumbe nikhona abantu ababa-interested beyiphushe le competition, bebone ukuthi ibheke because into yama-TikTokers ingagcini ngathi into yaKwaZulu-Natal kuphela, yabona, or abantu abakhuluma isiZulu kuphela. Thola ukuthi include bonke abantu, mhlawumbe kunama-changes nezinto ezipositive ezizophuma. But into ayiqalile uMamthembu, into engaba yinhle if abantu bengayihlonipha, beyithatha serious, bemxhase kuyona yonke indlela. Yes, bamxhasile ukuthi bevotele umuntu ogcine ewinile, nakho lokho kuyinto enhle. Kodwa-ke manje sekudala ukuthi uma kunomcimbi okunikezela ngemoto, abantu bethi xaxa. Bekuyilokho-ke besifuna ukuveza. Ngelinye ilanga umcimbi uhamba kahle, abantu bengathuki, bengesabi. Bekuyilokho nje ngifuna ukuveza. Sesiyodibana ngokuzayo, sesiyokhuluma ngomunye umsebenzi. Ngiyabonga, nisale kahle nonke.